Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane lathi ichunu asohlupha lawa ngamazwi ajwayeleke ukushiwo kweinkomo okuyiloko bizwa ngomtebhosha ongumlandeli omkhulu ke kaMaskandi. Lapha ku Facebook kunensizwe ebizwa ngoKhuzani Mpungose ongumculi kaMaskandi. Khuzani kusephumele kobala ngokuthi ukukhumbula kuOwen Ndlovu. Owen Ndlovu ke wodumo lwengoma yonyaka Khosini FM. Uthi kuKhuzani kuyamangaza uOwen Ndlovu ngoba kuvela kanye ngonyaka kuhle kwengoma ke ngamlunyaka. Uthi ke lento yamangaza ukuthi kusiwashonaphi ngoba kwahambe ethi yokwenza ke ucwaningo melana ke nengoma enqamlunyaka ikakhulukazi ngalesi sikhathi kwakungiyena owayevelele ngalonyaka. Uthi kusemkhumbule ngendlela ke isimanga futhi kuyacela ukuthi laba ambona bemtshela ukuthi akabuye okungenana velele kabili noma kathathu ngonyaka aphinde kanyamalale ngoba kuyaye kube mnandi mangabe kunegama ke lithinta ke yena. Nakuba ke lenkulumo ke kaKhuzani abaningi bengayinambithisanga kahle ngoba bayithatha ke njengenkulumo abathi ke izama ukuvala ke inkulumo kaMthandeni. Lapha kusukeni ke lwayisoluke kwaba ke netrend phakathi kaMthandeni no DJ Tira nokuyilapho ku DJ Tira bekade ke buze khona ukuthi bafuna kube ngubani umculi ozoba khona kule mpela sonto kwiFact Durban Rock. Kubeke sekuvela kabalandeli abaningi abaphakamiseka igama ke likaMthandeni nokuyilapho kuMthandeni abeke eseqhamuka ke neteme elithi ke are you a comedian esama ukubuza ke uDJ Tiro ukuthi kahle kahle awusho ingabe ke mhlawumbe usomahlaya yini noma ngabe ke yini. Kubonakala ngokuthi ke abaningi bebhale kuyona ke le post kaKhuzani ukuthi ke pain went straight to are you a comedian FC. Lokho kusho ukuthi ke ubhlungu sebuhambe ke baze baqonda ngqo kuma Red Nation phela ama Red Nation awaswani ke nezinto esuke ithinta kuKhuzani kanjalo ke futhi nalabo kwabangale kwaBlue baye benze kokufanayo nakomunye. Lokho kukwenze kuKhuzani ngalesikhathi eveza ukuthi kuyamkhumbula Owen Ndlovu futhi kuyacela ukuthi ke makabuye. Abantu abaningi bayikhala ke lento yakhe ukuthi musukuzama ukuvala ke iqiniso lokuthi kule ya post ka DJ Tira zange lize livele ke nangalikhali igama lakho. Igama ke livelile ngelasemdletsheni kuphela nokuyilona ke belikade liqhakambiswe kakhulu futhi ke kuzokhumbuleka phela ukuthi emva kokuvela kwegama ke lasemdletsheni uTira ubeke sephumela obala ngokuthi angeke azamthathe kuMthandeni kodwa kuzothatha kulimit nala ngesimo sokuthi kuMthandeni ubekade ke khona kuona ke ilona ke lolu hlelo ke noma ke kuona ke lo mcimbi ngomhla njeke lapha ke ngomhla kaZibandlela okunguDisemba owayekade keqashwe ngawo uMthandeni nokuyilapha angafikanga khona. Uthi ke ngeke kaza kwazi ukuthi angabuya okwesibili kodwa ikahle kahle lakho befuna umuntu ongazange azabe ingxenye kuyawo ke lo mcimbi ke weFact Durban Rock ozoba kuseThekwini kuyona ke lempela sonto ke esakuyona. Azange kabaphendule kuKhuzani la ubathatheke njengabantu nje abayinhlanhlathelayo nje ke abangasi nokuthi bakhuluma ngani uma ke ngabe ke nezikhulumela ngoOwen umntaka Ndlovu owodumo ke lokuthi wahambe yokwenza ucwaningo ukuthi kahle kahle yini okufanele ke yenzeke futhi kuwine kanjani uKhuzani. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.